Ke babukeli bemzoleni media niyalwazi udaba yithi labo sesifikile qathatha sikhuluma lapha indaba enkulu yokulontshwa kwencwadi esihloko sayo sithi imivimbo yezihlangu. Incwadi lena eshicilelwe insizwa yakwaKhathi igama layo uNdumiso. Sihambile ke saya ePietermaritzburg City of Choice ngaphansi komsunduzi municipality lapho sihlangana khona eBessyhead Library kulontsha yona lencwadi. Kuhambe kahle kakhulu kodwa ke uzobhema ukhole embukweni ngoba sithathile iqephe ethize nezinkulumo ehlabahlosile nalapho khona kade ezikhulumela yena khona ngqo nabantu bembuza imibuzo abangababhali, abangabahleli, abangabacwaningi nabangabafundi bezincwadi. Khulumile ke nabo sabhema sakholwa. Ngifisa ukuthi ke ungene ke manje ngaphakathi kanye nathi ngalama video leyo uyibonele ukuthi kuhambe kanjani. Kumnandi sekucoshile ukudla kwendlebe okomphefumulo okwengqondo. Ake sijabulele ke sithokozele sizwe ukuthi mayisinayidedelana esitikini izikhulumi ezahlukahlukene zibeke kanjani ezeseka yena umfokakhathi. Engithi uzocela ubaMntombela ukuthi amakhophi official sizobanika namhlanje bese kuthi ke uhlelo lolu sizoqhubeka nje eceleni ukuthi okunye kuzokwenzeka kanjani. Babibonile. La babuKhathi ngizacela ukuthi usichazele la ukuthi uhlalile wabhala izindaba ezimfishane ezingama20. Uthe mawususuka lapho wawusuya kulaba abaprintayo yini noma umsebenzi wakho uke wadlula kwezinye izandla izofunda ngaphambi kokuthi ufike la. Ngibuza lokho mhlawumbe uzosazi wena isizathu baningi ababhali abathembhalile sengiyaprinta sengiyadayisa ukuthi wena wakudlulile ezandleni eziningi esibiza ubhekile noma uvele wathi ayisengibhalile sengathatha ngiyoprinta. Ngokwesikhathi esengike ngathi ukulandelandela emva kwaso uyona le ndima ulwazi belixoxeka nje kancane ingajahile umsebenzi ngokukhipha umsebenzi ngokukhipha kufuna izinga libe sesingeni ungajabule ukuthi nencwadi iyafundwa library noma bayithenga abantu kodwa nabantu abayithenga abajabulile ukuthenga abanye bayisiwa. Into yokuqala engiyenzile incwadi ngiyibhale ngonyaka odlule. Incwadi njengoba ngiyibhala ngonyaka odlule lase ngizocwaninga ukuthi ukuze ngiyikhiphe kahle yini ufuna ngiyenze ngoba ngijwayele ngofuna ukushicilela zimbili indlela khona lokho kuthiwa ama-traditional companies ukushicilela abanye bazoshuta nezinye ngokuhlukana kwazo. Lezi zithola ukuthi zinethimba liphelele lokusebenza esingabala umuntu sizoprofila sizo-editha nabanye zivamise ukuthi iqinise isandla ngasemalini lezo kampani. Ma usewumuntu nje osemphakathini njengami ongenamandla ngawo kuyenzeka ukuqonda kusona ngoba imali yazo iyiqini. Ukujwayelekile thina-ke sinamandla amaphishana sizona lezinto kuthiwa yini ama-self-publishing companies. La khona uthola ukuthi umuntu uvule inkampani uma ngayidlela okuningi kuyazenzela mhlawumbe uphuma kulokho nalokho nje kodwa imali yabo ayifani nalaba abasuke beyikhampani ephelele. Ngabuka ukuthi okay mina ngifuna ngiye kwikhampani eyi-self-publisher kodwa ukujwayelekile awumuhle kahle umlando wencwadi eyiphuma ngama-self-publisher sinamaphutha amaningi angenasidingo. Engusuthu sayibuka nje ikhava nje ngaphandle wenedayi right sibonga xaxa nje okwenza bayifunde mabekho. Mina ngenza ukuthi ngizoyikhipha kodwa ukuqinisekisa izinga layo lencwadi ufuna ngisebenza nomuntu onesipiliyoni kwezokushicilela kodwa nekhampani yakhe engingamaziyo ukuthi angawazi umsebenzi wami kuwubhekezingeni. Yikho bese ngiphethe ikhampani leya Inhlava Press uthola ukuthi nesisebenze nayo ayihambisa ngoNovember lencwadi yoba iphuma manje. Wayisebenza umphathi wakhona lapha isikhathi eside iphekwa ibuye emuva ngibuke nami ukuthi kuyahlangana nendlela ekuyiyo baze babe siyavumelana kayi sengiyeneliseka okuningi ngayo ukuthi isezingeni lokuphuma iphume kwi-self-publisher kodwa izinga layo lingana namakhampani incwadi iphuma kumakhampani lawo ama-traditional companies sisebenze kanjalo lencwadi. Ngiphinde ngibingelele futhi umbuzo wami
uthi okay ngicela uqale ngibonge kakhulu ithuba lokuyilalela nje I short story ibimnandi kakhulu. Umbuzo wami wokuqala uthi uma sibheka indlela indaba eqala ngayo nendlela ephela ngayo abanye bake bebe nova ababhali mhlambe omunye ethi yabo ngendlela ephele ngayo short story yakho omunye ethi awuthi ngiqalise lapha ya ukuze abantu bezovele beyilandele isuka yabo awukaze yini ube novalo lokuthi kukhona mhlambe abantu abafundayo abangakwazi ukubekezelela incwadi. Owesibili umbuzo uthi masibuka indlela ephela ngayo akwenzeki yini ukuthi mhlambe uma khona abantu abazointerpreta ngendlela yabo for example ubuka indlela ephela ngayo umuntu nomuntu mhlambe isiphetho mhlambe ejele mhlambe uboshiwe ejele kwenzeka lokho mhlambe kwenzeka lokho mhlambe kwenzeka lokho so lokho sekuvulela ukuthi incwadi ixoxeke uyabona ikwazi ukuthi nje bencwadi nikwazi ukuyidiscuss ukuthi usubunakho yini wena ukuthi mhlambe hayi mina ngiyazi kwenzakaleni kodwa ngifikanga khona ngenze ngamabomu noma uyidedela nje vele uyinike abayifunda ukuthi sebeyidiscussa bezivuna bokuyidiscuss. Sibonga Moses. Njengoba kuthiwa indaba empishana ufuna ibe empishana uhlukane kabili ukuthi ingaba impishana bezomqondo ophelele okanye imishikile yakhe nomfuko. Ngoba uma sekuchazwe yonke lencwadi yasengancishi ithuba lokuyicabangela nawe ufuna ukuthi ucabanga omnyaza kuthina hayi angizoyiqhuba nini le ndaba yakhe lapha asingabe usayiqhuba lento lingaza kakhulu ngoba nginokuya emsakazweni yomphakathi ngingenayo incwadi bafike bangabaza amandla ami mangifika ukuthi umbhali iphepho incwadi kodwa ke ifike nje nalo story sokusikhona sisifunde mhlambe bafone ukuthi abanye bafuna ukwazi bafuna ukuthola ukuthi lo msebenzi asikabe nawo kube kanjalo abantu sibabhalelayo iningi nabo akhulile impelula ukuthi indaba mawuyinqamlile asayena yakwazi ayiqedele ngoba uyamema nawo ukuthi abe ingxenye yalowo ndawo sikuyifunda uba unombuzo. Mhlonishwa umbuzo wami mfushane ukuthi uhlela ukuthi uyibhale nini incwadi uyilaunche nini incwadi yesibili. Isizathu esenza ngibuze kanjalo ukuthi sengake ngalauncha nami incwadi yami khona kule library ukuthi ngiyalibonga usizo loba Mntombela kodwa manje angizange ngibe nesithembiso sokuthi esibili ngizoyenza nini. Kungakho noma ngibona uba Mntombela abuza ukuthi esibili ke manje ngiyabona ukuthi fanele kube nesithembiso sokuthi esibili nini ukuze manje nami noma ngihlangana nawe ngithi manje wawuthe esibili iphuma nini uhamba kanjani cabanga ukuthi nami ngiyabhinga lokho kusukela manje nami ngihlose ukuthi ngenze esibili ngakho wena ke ngibuza kanjani. Ukhulume kahle uba ungcombo ngoba esibili sikho ngisanda kuyithumela phakathi nonyaka emncintiswaneni lo wase-UJ idebit ngoba ayikaphumi phela kodwa isimali iphelile imigomo yalapho iyavuma ngasithumela isikript esiphelele. Ngidlala nela inkundla zokuxhumana bake babona abanye amatema abanye basibathathe bayidibisa kanti inkulumo yami nje indaba ekhona kule ncwadi isihloko sayo sithi ubethela ngakadumi lezi sikhona iphelele fanele sithumele ngoDisemba noma ngoNovemba umshicilelo masithunze kahle iquality izinga lawo ngendlela engigculisayo bese ngiyihambisa kwaye umshicilelo safuna ukuthola uzosebenza naye ngoba sisebenzele le ncwadi yaphuma kwakuhle kodwa ukhona okunye okugcina sothanda ukuba imvimo leyi igcina isithola shokele kanjalo. Inkinga esizivimba ngayo ukuthi ngifuna ukuba umbhali wezincwadi wathi waqala lapho iyalimala indaba qala la ekuthenini ngifuna ukuba ngifuna ukuxoxa indaba uthatha umuntu umbeka
ufika la osengqondweni yakho usumxoxela indaba ngesikhathi umxoxela uyambuka lo muntu ukuthi ngesikhathi uzisho izinto uyaswaca noma uyanomnika ikhanda noma wenza ngalesi sikhathi mombona ukuthi ulokhu evumelana nawe uqhubeka nendaba mobona ukuthi unika ikhanda kusho ukuthi khona ongakwenzile kahle emva kwalokho mosubona ukuthi cha umuntu lo uhlale wayiqala umxoxela indaba wazofika egcineni usungayibhala ngoba usuyazi ukuthi lo muntu manje engembhalela incwadi ngike ngamxoxela ngambona ukuthi uyavuma mawuzothi ufuna ukufisa ukuba umbhali uzoba senkingeni obuzothi uzoqala kanjani kanti ixoxele lo muntu lo ombonayo umxoxele uthi wasuka ubani wahamba wenza kanje uyayixoxa noma ungabe uthuye iphimizi ekugcineni bese uyayibhala kuyoba easy. Thank you. Sibonga Baba Gadel ukuvala lelophuzo ucozela ukuthi uma ufuna ukuxoxa indaba iba nento ufuna ukuyixoxa njengoba ngithi ufuna ufunda imbhalo kuqala ababhala abahlukene uyayifunda kodwa njengoba nawe usukufika phela akwazi ukuzoba umbhalo kodwa awunayo into ozoyiletha kwi-industry ehlukile nembhalo yakho uyayifunda imbhalo njengoba usakhona umbhalo njengesumthando akusho lokho ukuthi kumele mhlawumbe ulandele isitayela sakho ngoba wozenza kabili kathathu kuphela endleleni nxa uthi awuyena uhamba kusho ukuthi hayi uyunderstand ithi noma into uyithaka le uyifunde komunye umuntu kodwa uyithaka nalento yiyona mina njengoba uvela ukuthi ngiqala ukubhala ama-essay futhi umuntu okwazi ukuchaza into ezimibhalo kodwa uma uqala ukubhala wayindaba emhlane awufuni uchaza ufuna ukuthi unqume eduze kodwa mina ngiyakwazi ngendlela yami ngiyigcine imigomo yala kodwa futhi feze okuyimina ukuthi mina ngikwazi ukubhala kanjani kwenzeka kanjalo nalokhu uma ubhala into yokuqala lebantu ufuna uqala ufunde imibhalo awukwazi ukubhala ungenalo ulimi ufuna ulimi uqonde ukuthi isiZulu uma ufuna ukubhala ngesizulu sinjani isiZulu abantu bezonkulumo isiZulu ngesona soqobo lesizulu ukuthi ngoba uzothi uyabhala kwabe sekunakabhala amakhulu lapha imbhalo yakho ilokhithile bayineke Unendlebe makezwe yakhuthaza kakhulu ukuthi-ke abantu abajoyine ama-club okubhala nokufunda khona bezokhuthazeka bathola amakhono okukwazi ukubhala kodwa-ke engikufundile mina kuthiwe kumele siqale ngokufunda ngaphambi kokuba sibe ngababhali ababhali bayafunda ngakho-ke nawe zinike ithubeli kanjalo asingakhohlwa-ke ukuthi-ke singene ey'nkundleni zokuxhumana silalele Umzweleni Media la sizokwazi ukuthi siyithole khona zonke-ke lezi ezinomsoco nehlabahlosile sizoyithola khona kuphi-ke ey'nkundleni zokuxhumana lapha ngimi nomshicileli wencwadi Imivimbo Yezinhlambi noma-ke ngithi Imivimbo Yezihlambi ekandumiso khathi ngimi naye-ke njengamanje namuhla bekuwusuku lapho kade khona ivezwa ngokusemthethweni i-official launch khona lapha eMgungundlovu e-library yakamasipala okwe-Base Head babukhathi sawubona siyaphila fuka baba kuyintokozo enkulu kimi ukuthi ngibambe lesi sandla esithatha usiba salibeka phezu kwephepha sashicilela nansi incwadi ebalulekile kakhulu mhlawumbe ugqozi lokubhala ubhale indaba efana nalena losuka kuphi ukusikhela nje phezulu okwesibili bese sithi isihloko esithi Imivimbo Yezihlambi sisuka kuphi noma yini ekhuthaze ukuthi ushicilele ngaso ngoba asivamile kodwa siyisona sona. Okay, malana nogqozi ugqozi lusuka ekuthenini sengiyifundile incwadi eziningi ngiyabona ukuthi ababhala abakhona endimeni bayabhala futhi babhala kahle baneqhaza kodwa-ke akukho kona ngasici khona-ke sikunombolayo kodwa ukuthi kuyenzeka kodwa kubuye kungenzeki ngale ndlela thina abanye sifisa kwenzeke ngayo. Ulimi olwesiZulu lolu singathi oluqokothisisiwe noma ulimi olwesiZulu saqoka seluya ngokuya lishoda kwabanye ababhali sesibhala nje ukuthi uma udlule umlayezo bangezwi ngithini angifuni ukubhala isiZulu esiqinile siza ukuthi bangangezwi mina-ke ngikhuthazeke kanjani ukuthi ngifuna ukubhala isiZulu soqobo incwadi yami nje ibe nesizulu ngoba uma ngibhala incwadi angifuni ukuthi kuthiwe nginencwadi angifuni ukuthi ngibe nencwadi eneqhaza elibonakalayo encwadini eyikhona incwadi ehlukile kwencwadi eyikhona noma uthole ukuthi ibalulekile akhona incwadi ngomlayezo na kodwa ngokolimi ulimi lwesiZulu zelingafi iqhubekele phambili ufuna sibhale ngendlela enjani esizulu soqobo ukuze nabangalwazi ukuba into ebhalwe ifundwa kangcono kunento ekhulunyiwe
nabantu abazalwa eminyakeni ewu-50 nemingaka eminingi ezayo uma befuna ukuthola isizulu sangempela bawufunda iy'ncwadi. Yikho ngithe ngibhale imvimbo yehlambe ngoba-ke phakathi isizulu sayo hhayi uma uthi impela wafunda lapha koMalintintoni kunzinyana hhayi impela uyakaningi lapha kulokhu njalo kwinqolobane yobheka ukuthi uthini manje yini ihlambe yini imvimbo. Kodwa kamara nesihloko ngingasho ukuthi-ke indaba ey'fana la ey'la phakathi kule ncwadi le ngiyifanisa nesihlambi. Ihlambi yini-ke imvula. Yebo. Hhayi noma yiphi imvula usho oluthile lwemvula kodwa imvula ethi uma ishaya kwayisikhashanyana kodwa uzwela kusale kubonakala umonakalo ewenzile. Lezi ndaba ey'lapha ukuthi uma uyifunda indaba nendaba ukuthi uma uqeda ukuyizwa ubone eyi ingishayile imvimbisane enhliziyweni ngoba ngibona ukuthi bayidala nje ukuthi kuyabe nemvimbo la udala indaba la bese isho uthinteka ukuthi ayi yabonakala imvimbisana kwayikho ngiyitekutuse kanjalo ihloko imvimbo yehlambi akukhonti indaba kodwa igama laleli iqoqo lezindaba. Isihloko yiso lesi kodwa kuney'ndaba eziningi ezahlukahlukene ey'mfushane ngaphakathi. Ey'mfushane zingamashumi 20 phakathi. Inkulu thithi ngabankulu ingabe isazekeka kodwa-ke wena onekhono uthathe wayishicilela. Ukukhuthaza abanye abantu khona omunye umuntu ozosibone laphayana ekhaya athi yazi mina ngiyafisa ukubhala kodwa manje angazi ngiqala kuphi ngenze njani. Ukukha nje phezulu ukukhuthaza ikakhulukazi umuntu oyibuka lento azenyeze ayibukele phansi athi hayi izinto zobani hayi mina noma ngoba mina ngiwasendaweni ethize angeke ngakhona ungathini umuntu onjalo. Ofisa ukubhala ufuna aqala bomfundi ukubhala kwisigaba sokugcina. Afunde kulaba sebebhalile ukuthi babhaleni ubhalwa kanjani khona ezokwazi ukuthi aqala acathule bese ethi mayesebuthi babhala kanjani akakabheka indawo ey'ngomakhelwane wabo noma asondelene nazo abonde azikho ney'ndawo lezi ey'nama-club ngoba ukubhala lokhu kugcina sekunama-club akhona alekelela ukuthi ababhali bakwazi ukuhlangana bafundisane ngesikhathi uhlangana futhi ababhali la uthola khona ukwazi ukuthi uthola abantu abaningi ukuthi banolwazi lento mhlawumbe wena uyayazi kancane uma ungayazi ukwazi ukuxoxa nabo bakwakhe bebe nama-workshop abuye abe khona uyakhula nje ngolwazi uzothi usuqala usubhala-ke manje kodwa usuyazi ukuthi ngifuna ukubhala inkondlo kodwa kazi ngiyibhale noma mhlawumbe ngizame kabili imigqibo emibili khona usibanibala awuthi ngiyibuze noma kangibheke lokho sekubhale kunjani khula kanjani ukubhalela. Uyanemba mfowakhathi uba kuya ngokwami ngabe sibanelanga lonke kodwa-ke kukhona engihalela ukuthi futhi ngidlule kancane kukho siselapho nje ngichazekile ngakho konke umcimbi uhambe kanjani uzizwa unjani wena njengoba sisila njengamanje mhlawumbe kukhona okuthize ongasi-highlightela khona ngabe okuthize okuhambe kahle noma okuthize noma abathize abalekelelile njalo njalo ukuthi hayi bafowethu bengeke ngafika la mhlawumbe ngihamba ngedwa njalo njalo. Okokuqala angibonge ngicome nje isinyathelo esenziwe umasipala umsondozi ikakhulukazi-ke uphiko lwawo lolu-ke okuyiyona-ke i-Bethel Library ngokubambisana nami uqinisekisa ukuthi leli phupho liyafezeka lokuthi lo mcimbi ukuthi incwadi yethulwe ngokusemthethweni uyenzeka zinjengey'ncwadi ey'bhala kodwa igcine ngalithole ithuba lokuthi zethulwe ngokuhlelekile emphakathini zaziwe. Okwesibili njengoba ngithi umcimbi ube yimpumelelo nginenjabulo ngalokho. Injabulo isekuthenini njengoba ngiyolala ntabo sekundabamba njengamanje kodwa ngiyazi iy'ncwadi zami zikhona library kuba khona library sekusho ukuthi manje mina uma ngilele ngiy'hlalela lapha ekhaya angihleli mina ngoba ngineqhaza emphakathini. Kunengane efundayo esikoleni enekhadi naselibrary izothi uma ifuna ukufunda ifice ikhona incwadi yami zikhona nezinye iyithatha ngesikhathi ifunda khona into ezoyithola ebingazazi esiyithola encwadini ebhalwe yimina ngokucabanga kwami yonke imibono enginayo iyaphila ngoba ngikwazi ukuyiveza ngokusebenzisa incwadi. Ukuba neqhaza emphakathini kuyinto ebaluleke kakhulu ngoba siphilele ukuthi nje siyaphila ngoba iy'nsuku siy'boleke zokuthi iy'phile futhi izophela ngoba safana yiphela kodwa fanele uma siphela imvimbo umaka ukuhamba kwethu usala ukuthi eyi kwakukhona ukhathi la ukhathi akadlanga walala nje kwase kuphela iy'nsuku zakho kodwa ukhathi emphakathini beneqhaza. Ukuba neqhaza emphakathini akuqala ekuthenini uzoba nemali bese kuthiwa nakho sekunomonakalo lapho siyoxhasa. Qala ekuthenini wena iba ivula ndlela izinto ayiqale kuwena ukuthi ngale kokuthi wenzani enye ukuyiphilisa sihlwanyela imbewu ushiye imbewu ngoba ngumbhali lezulu lesikhona akaze ngimbona ngaze ngaphambili kodwa ngakithi njengamanje ngaqinisa ukuthi umbhalo wokuqala olufezile iphupho lokuthi incwadi yakhe ibe khona. Bakhona abanye bababhali kodwa akuvelele kahle incwadi ayiphumi kuphelela ukuthi ukhwaya kodwa incwadi yami ngiyifezile ngagcina ukuyifeza
ngayifaka endaweni la uzokwazi khona umphakathi uyithole. Babukeli ngiyathanda kakhulu uma ethi uqhamuka le lapha eqhamuka khona sefuna ukumbuza manje ukuthi kanti kukuphi kahle la eqhamuka khona khona izothi no qhamuka khona endaweni athi hawu uyenza noma ngathi likuphi ikhaya Usenkandla enkulu-ke mangithi ngakithi ngisho isigodi omunye uzothi hayi bo ukhona ubani osenkandla Yebo. uyayibhala iy'ncwadi enzima cha Yebo. mina ngisho kwaNqundu Yeah. isikole sangathi kwaNqundu nje lapha enkosini uMpungose cha mina impela nje kuyifu la ndlela makukhona ozayo kube imvimbo yami leyo. Siyakhothoza siyakhothama kakhulu koMpungose ukuthi anibancinane nibakhulu ngempela ngondaba ezitha nanti iqhawe eliqhamukile esigodini sethu noma senu elenza umsebenzi omuhle. Ngiyakuthanda kakhulu lokho kwenzeka ngoba nina ningabongi bolimi. Ulimi lwakithi ngempela kufanelanga ukuthi lishabalale futhi ukuze lingashabalali kufanele kube khona izinto ezishicilelwe phansi bese sikhuthaza abantu ukuthi behambe benze njani ke beyofunda. Kukhona into engengizwe lapha abakhathi kuthiwa bathi abanye bezizwe uma befuna ukusifihlela izinto kufanele bayifake phakathi kwama-2 hard covers ibe seyincwadini. Lokho nje akufuneki asifundeni. Kulezi zizukulwane esikhona-ke sibandakanya nami-ke umuntu ongenza njalo ngabe uyifaka enkingeni ngoba izotholakala ukushesha lodwa. Ngiyabonga kakhulu sibonga uthe iyatholakala nale seyikhona e-library. Ikhona namhlanje sibanikeze ngokusemthethweni. Yep. Izwe libuka liyazi ukuthi hayi seyikhona incwadi. Yep. No ngoba bezodayisa Yep. siwethula futhi umsebenzi. Yep. Unganawo amandla okuthenga. Yep. Uyazi ukuthi mangivuka ngomsombuluko ngizo-library Uzoyifica. uzoyifica le ncwadi ikhona iyatholakala. Oqhelile lapho sendaweni esekudini ofisayo ukuthi abe nayo ikhona indlela esingakwazi ukuthi ayithole ngakhona mhlawumbe inani lingakanani ayilumi kakhulu iyatholakala njalo. Ishibhili ibuthwa phansi Nazo? ngoba isatholakala kumina uqobo. Yep. Ubuntu bami sebutheleni ngikunika ngo-170. Yep. Kodwa mawukuthi-ke mhlawumbe sekhona ezinye iy'ndlela ngoba ngokwe-distribution kuyisabalalisa asikenzi kahle lapho ukuthi mhlawumbe khona iy'tolo noma ezinye iy'ndawo zizimboni ekwazi umsebenzi benawo usemusha phela umsebenzi Kunjalo. sazoyisabalalisa futhi-ke abanye abantu siyazi ukuthi bafundile Yep. noma bengafundile mhlawumbe abanye kodwa bayakwazi ukusebenza ubuchwepheshe Yep. okusho ukuthi bayanqena ukuphatha ikhophi kanje Yep. kodwa futhi umuntu ayibheke nje efonini yakhe nenomelele sengitshela ebusuku Aha. sizolwenza uhlelo oluseyifaka bese singakayifaki Yep. ikhophi ezotholakala online ngoba manje mawufuna wona le ncwadi uzathinta mina uqobo nje ngiyatholakala nambeni nami yocingo Yes please ngicela ukuthi uyisho nenamba khona bezokwazi ukuthi bayithole. 0722 581923 ngiyiphinde inombolo 0722 581923 ungangibhalela-ke ne-email ngoba bakhona bathanda ukuthi ndihleleke babhale nge-email ukuthi nje i-email yami ibhalwe ngamagama amancane yonke uthi mzwandilekhathi mzwandilekhathi 39@gmail.com mzwandilekhathi39@gmail.com Mzwandilekhathi 39@gmail.com. Nakhona futhi uyatholakala. Ngikhona umbheke nje lapha ku-Facebook Ndumiso Mzwandilekhathi Yep. uyedwa Yep. qaba Ndumiso Mzwandilekhathi Yep. sekhona ubani u-X Twitter ngikhona nakhona Twitter Yes uTwitter bekubizwa kanjalo phambili. Mzwandilekhathi Yep. ukhathi ongenayo i manje Yep. bese uthi Asiqale kabusha. ngibise angithi ke kuqale ngo-@ Yes, or X, @. Mzwandilekhathi Yep. bese uthi 1 angithi ngithe ukhathi akanawo i Yep. uyanake loyo Uqobo lwakhe. uyanake. Siyabonga kakhulu. Ngumzweleni media njengoba sikhuluma nobaba uKhathi obhale incwadi enhle kakhulu nehlabahlosile enembayo ethi imivimbo yezihlambi. Sinaye njengamanje sixoxa udaba lwakhe lencwadi usikhela nje phezulu uhambe kahle kakhulu umcimbi nami bengikhona sibusile sadla kwendlebe sadla okwesisu samaya konke futhi sifisa ukuthi ke engathi kungahamba kahle konke kukhona okunye umsebenzi othize mhlawumbe ongenzeka ukuthi uyasondela maduzane. Enye izinto engibalulekile ukuthi incwadi engihlela ukuthi siyikhiphe ngonyaka ozayo Yep. ukuyibhala ngiyiqedile Yep. ngizeke ngabateketisa nje ngabatshela esinye isihloko Yep. akayithathi ke lo sekanjalo bese yona kunje iyohlanganisa lapho bese khipha kuqala Yep. bese kuthiwa nge-copyright mina sokopere Kuzwakala kahle baba. ihloko akusona ihloko sencwadi Yep. eyindaba ngithe kunendaba lapha ethi ubethela ngamadumo kodwa incwadi sesiqedile ukuthi ngiyibhale Yep. sizothi ngoDisemba Yep. bese siyithumela kwikhampani kuyona ezokwazi iyihlele ngendlela kodwa soyikhipha nje unyaka usizophela ngoba manje
imvimbo lekusabela italabha nje lonke izwe leli. kunjalo Yeah. kunjalo baba siyabonga kakhulu seswele imlomo eziyinkulungwane kodwa kasibonge ngawona lo wodwa sesibonga ke egameni lomzweleni media sithi siyabonga kakhulu unwelo olude futhi engathi njalo kungalokhu kwembuleko okusha ozokwazi ukuthi ukushicilele sidle sizwe sikaphunga noMageba lungangishabalala ulimi Yeah. lubalulekile Ngiyabonga kakhulu nami ngiyifisela inhlanhla Yeah. imzolelo media ngokuthi ikwazi ukufinyelela lapha ebe utalabha khona imvimbo. Ayitalabha. Futhi ke sekuwumlando nayo Yep. sisemlandweni. Yep. Umvimbo ula library kuwumlando lokho. Yep. Imzolelo media ibikhona elibrary kuzolonga utalabha lokunyana umvimbo. Ah. Ngiyabonga kakhulu. Awu. Umzolelo, yeah. Ukuba kuya ngokwami ngabe sibanelanga lonke kodwa ke sesizophinda ngoba phela mase kuphuma leya siyophinda futhi senze kanjalo Yeah, bye. Nakanjani sebo? thank you Yeah.